We my Angikwazi-ke lokho. Kubabaza umfana omncane obizwa ngoJabulani ongumelekeleli emzini wakwaNyambose obalekelela ngokunakekela imfuyo yakhona. Ubabaza nje ubona umphathi wakhe okungukaNyambose ukobile phela phambi nomnyango uzama ukukolobha lo mchamo ochitheke ngephutha ngesikhathi ebingelelwa yiphimbo elincane engazelele. Isigcawu sesibili encwadini esibhalelwe nguFakazi Innocent Buthelezi, osihloko sayo sithi Izolo Lami. UKaNyambose ungowesifazane onenhliziyo enhle futhi uyakwazi ukubekezela ngoba ukhule kanzima. Kodwa ngenxa yokuphakama komoya emuva kokuthuka, usithola seyixosha le ntombazanyana ingakhulumi lutho. Nayo ayibange isalithola ithuba lokuxolisa ngenxa yomlomo ohlanganiswe ngamathe nokoma. Ebekusobala nje njengempahla yesele ukuthi inkemane imi ngenhla. Ithi iqeda kufulathela le ntombazanyana ingakathathi ngisho amagxathu amane kwawamahlanu, ibonakale isigoba, iguqa ngamadolo ilokhu ivimbela isilwane esincanyana santuthwane ngokulokhu isidwebela indilinga emaceleni kwaso ukuze singahambi phela. Izwakala isithi, bika la, bika lami, cela ungiphe inhlahla, bika lami, bika lami, cela ungiphe inhlahla. Isho kabili, isho kathathu, isathi isho okwesine isibibithwane sivele siyivimbe kungasakhulumeki. Kumenza anake uKaNyambose ukuthi le ntombazanyana igqoke iphinifa eliboshwe ngentambo yesicathulo ngenxa yobukhulu balo kanti futhi libukeka lingahlanzekile. Kuvele kumthinte uKaNyambose lokho ezithole esecweba ngoba ezicabanga esasemncane. Kuze kufike ekuthenini aphuthume aye kuyo le ntombazanyana uKaNyambose, isathi iyasukuma ifike ibambe ethi ngqi ibisimatisa ngezinyembezi. Naye mesethi uzama ukukhuluma kungasakhulumeki. Izwi eligcina ngokuba liputshuke ezindebeni zakhe uKaNyambose lithi, Oseka wa lila, oseka wa lila, ke teng, kgotla seabo, oseka wa lila. Ungqi awabe esewufaka uKaNyambose okhomba ukuphela kwenkulumo kuba yiconsi elikhulu lezinyembezi.